Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sesiphinde sabuya futhi nenye episode izokufundisa, izokwakha, izophinde futhi ikwazi ukuthi ikwenze ubone ingqinamba nezinto ezibhekana nabantu abenza imisebenzi yobumnyama. Uthola khona la kwiSiyeza TV, Voices of the Night, igama lohlelo lasichecka khona ke izinto ezenzeka ngobumnyama. Igama lami ngingudlala Matifano, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ke kulolu hlelo ngisuke ngingahambi ngedwa. Sanibonani emakhaya ngiyanibingelela futhi kwesi-100 nginithanda kabi wakomela phambi kwenu uLondeka Dlamini ebambiza ngomamnyeni. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje nazo sizokhuluma ngani, hlalani nilalele nithathe nabantwana abakhulayo nomntwana ombonayo ukuthi akekho right, hlala naye phansi angene kulolu hlelo uzobona wena. Kunjalo nje njengoba seshilo uMadlamini iziningi kakhulu ke izinto esikhuluma ngazo kulolu hlelo sisuke sifuna ukufundisa wena, sifinde futhi sifuna ukuthi sikwakhe ubona abantu asebedlulile kulento wena ofuna ukuyifaka kuyona. Eceleni kwami khona kusise sinayo njengamanje sokhuluma naye ukuthola nje ukuthi uhambo lwakhe ngempilo yakhe yobumnyama uliqala kanjani, ulihamba kanjani, nanokuthi ukusesiphi isigaba njengamanje. Dadewethu siyakubingelela sawubona. Yebo sanibona njani? Siyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Siyajabula ukuthi sibe nawe la ohlelweni namhlanje. Take us nje usibuyisele kuwena. Siqale ngokuyi-introduce ubani esinaye namhlanje. Okay, lo khona unomfundo. Kahle kahle umthokozisi ngokwebhizinisi. Okay. Yebo. Mina ngasho nje ukuthi ngumuntu okhule ekhaya eright. Ngesimoko sokuthanda izinto nokuba ukudlala ama-2K yabo. So mina ngikhule ngumuntu oright ekhaya, ayikho into besiswele ngokudlala abangani. Nempilo ke yasemhlabeni. So ngihlangane nabangani bami sahlohlana kwathiwa siyene eThaveli ukuqala nje kahle kahle kwesigameko okukhoza into eyaze yangigcina yangilengisela emaweni ukuthi ngize ngigcine sengidayisa. Okay. Yebo. Sahlohlana nabangani sahamba saya ematshwaleni. Okay, mekufika ematshwaleni bekumnandi kunje yaya. Hawu bathi gqu etoilet, mengifika etoilet hayibo ziyakhala la. Hawu ngibabuze nenzani bangani, thiwa ayishaya imnandi. Ngibuza ukuthi hayibo nishayani manje? Bathi hayi wena ayishaya uzoyizwa imnandi iyahamba. Hayi ngithi hayi okay yothi ngishaye nami ngingaze bethi abangani bami mhlawumbe ngiyabaphoxa noma kanjani. Hayi nami ngishayeke lento. Hayibo mengizwa ayi ngeke ugufta khona ufana nensango. Yabo uyahamba ngempela ugufta khona. Hayi ukuhamba insuku ayi ngeke lento sengihlala ngiyayiqalekela. Nasesikoleni angisakwazi nokufocusa kahle. Sengigcina sengitshotsha ngisho imali kaBaba esikhwameni. Yabo mephumile emsebenzini ngoba ubaba wami uyiphoyisa ngeke ngize ngichaze kaningi ukuthi kusiphi isiteshi. Hayi ubaba gcina ekuhambe eyibona lento yami ukuthi hayi ngeke umntwanami akaseseyena ulo ngimaziyo. Azama indlela ke naye angihlalise phansi angibuze kwenzakalani ngoba useyezwa nakomakhelwane ukuthi hayibo nayi ingane sibona iyashawa ngala kwenzakala izinto ngala asazi kwenzakalani. Angibuza ngihlalise phansi yini mntanami kwenzakalani? Hayi ngingafuna ukuphumela obala ngiyamsaba phela umuntu omdala ubaba wami egcineni yabo. Hayi kufika isigaba sokuthini ngoba lento yayisidlembeleka kangangokuthi ngase ngigcina sengilala ngisho nawo obaba abadala bangakhona endaweni ukuze ngizokwazi ukuthola imali ngoba ubaba wayeseyifihla imali yakhe. Hayi sekusuka lapho ubaba wayibona ukuthi lento isi-serious wangithatha ngise rehab. Okay mengibuye rehab kwangazi ukuthi ngiba ngcono ngaphinde ngahlangana futhi nabangani. Sayiphinda lento. Ngabona ukuthi kumdlalo ukuyeka lento ngoba imnandi.
wathina umnganami wathi umnganami hayi kuneshangana laziye edrobheni elihlala ngalawo South Beach. Okay, ngicela ukuphazamisa usaqhubeka nendaba yakho. Ngiyeza ukuthi kwangawona ugwayi lona noshaya, kwangayona futhi insango. Yabo, mhlambe yini le onaniyisebenzisa noma wafica abangani bakho? Kwakuyi cocaine, khona nalokho okunye ekuthiwa intrap kahle kahle icocaine. Sashaya yona. Ngoba kahle kahle iyabiza butwama ngifuna uqamba amanga ngoba ibhegi yakhona nje okuncanyana ongaka kuyakhosta mhlawumbe boma 200 kanje. Yeah, ne? Yebo. So manje ke sonyukile wasuka emakhaya waphinda futhi wahlangana nabanye abangani. Usuyayazi experience usunayo before, but still noma sobuya futhi usaphinda uhlangana nabo nenza the very same thing. Inkinga bhutwami phela into engona ngayo mina engingasho nje ukuthi engona ngayo kakhulu ukuthi ngithi mengibuya erehab ngibuye ngiphindele kuyona lento ngoba angeke ngize ngisho ukuthi ngase ngingcono. Isimo sasingasafani nasekuqaleni ngoba uma uye rehab bhutwami uyahlukumezeka kusokuphuma ama drugs kahle kahle egazini ngoba usuke ungasayitholi lento obukade uyisebenzisa. Yabo. So ngahlangana futhi nabanye abangani abarongi. Yabo. Saseke sahlohlana ukuthi ngoba siyayibona impilo engazi ukuthi ayikho kahle ngala emakhaya. Kunendawo ngoba lo munye wayesethole ishangana elithola kuphi kuFacebook. Okay, asebenzise mhlawumbe igama lokuthi okufika. Okay, wayesethole umuntu umuntu abebambisene naye wangaphandle. Yebo. So wasethi ngoba mina sengiye ngaya kuyena. And willing ukuthi ngingaphatha abanye abantu besifazane esingeza nabo yena uzosenzela noma yini esiyidingayo. Yebo. Yo. Ngiyakuzwa sithando sami manje ekusukeni kwakho mina angisizwe sonke istory. Ngifuna ukwazi ukuthi ekusukeni kwakho wenza lento uneminyaka emingaki, uyafunda noma awufundi, uzusuka emakhaya uzanala ungiqalele nje phansi. Ngiyaxolisa ukuvele ngisusa indaba ngiyikhele phezulu. Kahle kahle lento ngathini sis. Yaqala nganginaba 16 kanje ngangenza grade 10. Yabo. Shothi mina ngingasho ukuthi istage singibambe sekulate. Asingibambanga age. Yeah. Ngoba sithe mesifika kumini stage sangifica kabi nginabangani abarongi. Esingeke ukuthi sikwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa siyambona omunye wenza into ebhedayo sihlalisane phansi sithi irongi lendlela esiyithathayo yabo asithathene enye indlela. Kodwa besihlohlana sisonke kanje siyabangani sithi hayi soyenza lento. Uyangiroba sisami yazi uyangiroba awufuni ukuyidonsa kahle lento ngithi mina idonsa ukuthi from ekuqaleni kwakho uyiqala uneminyaka emingaki usuke nayo nje yonke. Ngangina 16 years takama. Uyiqala ngubani yabo? Okay, kwenzakala into kanje. Ngina 16 years sahlohla nabangani kulesihlanu. Ufunda ugrade bani? Ngifunda ugrade 10. Ngoba nasesikoleni hayi kwezemfundo bengaphiwanga kahle hle. Okay. Yebo. Vele ngase ngitshelile nami empilweni ukuthi hayi ngilibele ngiphinde iclass kangaka ayikho lento nezingane ezifikayo ngemumva kwami ziyangihleka. Ziyafika ziyadlula angivele ngililahle ithemba yabo. Hayi okay. Sithathana abangani bami sematshwaleni. Nakhona sihosto obani, sihosto omunye wamadoda, omunye wendoda kamnganami. Okay. Yabo. Hayi nangempela fika ukuphuziwe lapha kube mnandi kube nje. Ngixakeke lento abalibele bethi kancane balibele bethi ngiyibuza ukuthi hayibo kwenzakalani. Hayi bese yachaza kumnganami ukuthi musuku uyijumpisa mngani umuntu wami akanankinga uzosithengela vele uhamba nabangani bakhe vele umngane wakhe lo munye uyayishaya ngawo ngoba ngangigqoka into encanyana kanje yabo njengoba ugqokile
ngigqoka into encane kanje nobhuti uyambona nje ukuthi hayi ukhulile yena. Kinabazi. Ukhulile. Hayi abazi ngaphuma ngithi ngiyofunda. Ngoba kahle kahle ngize ngiphume ngithi ngiyofunda vele babe sebelilahlile ithemba ngilibele ngiphinda iclass ngilibele ngiphinda iclass base belilahlile ithemba kumina noma ngenzani yabo. Hayi ngiphume ngithi ngiyofunda sihlangane namagani hanjiwe ke etshwaleni fikiwe etshwaleni kudliwa intraba la khona ngoba ngangiqala young blackoutisa. Ngaze nga-end apha bhuti wami ngaphaphama endlini engangayazi. Mengiphaphama kugcwele amakhondomu. Okay, mongabe uphaphama noba wedwa noma bakhona abantu onabo kodwa ubazi noma uphaphama wedwa nje namakhondomu. Akunabangani, akunamuntu endlini, indlu nje oyibonayo ukuthi le ndlu le kahle kahle kwakuyisakhiwo sasakhiwa. Mhlawumbe umuntu wahluleka ke ngamandla uyawazazi izindlu zasemakhaya kwaku round nje. Oyibonelayo ukuthi kushuthi mhlawumbe kwakhona umuntu wayezothi uzowakha inxiwa la wahluleka. Kwase kwaba indawo kushuthi ke abantu abayigangela kuyona. Bese ngikuphululile mungancane mama. So ekuphaphameni kwakho lapho akukho umuntu awukwazi la ukhona noma uyakwazi muphuma ngaphandle. Ekuphaphameni kwami sisi ngathi mengiphaphama ngiphaphama ngiphelelwa amandla. Okay. Ngoba ngangigqoke i-short ile phansi. Mengithi qala hiba amakhondomu amangaka and ngiyazizwa esithweni sami sangasese ukuthi lento angikho right. Futhi ngiyazizwa ukuthi ngoba ngase ngiwuphulile umthetho wabazali ngalala nomuntu wesilisa. Ngiyazizwa ukuthi ngeke angilalwa ngomuntu oyedwa la. Mhlawumbe baningi ba more than 10 abantu engilale nabo. Uyabo? Ishu. Yaqala lapho ke impilo yami kangazi ukuthi ayikho right nasemqondweni nje ngazi ukuthi hayi vele la sengiyayidumela. Usuyabuyela ekhaya, usubuyela kanjani ekhaya? Mengibuyela ekhaya siswami ngibuye ekhaya ngiyasaba ukusho ngizothini baba. Uyazi ubaba ukuthi ngiphume ekhaya ngithi ngiyofunda. Yabo. Ngibuyele kamnganami vele uma wakhe wayehambile uma wakhe benokuthi enomlungu amsebenzelayo la eStenga. Yabo benokuthi usubonile la uphumela khona ukuthi indawo yazi. Ngiyabona ukuthi hayi le ndawo engikuyona indawo engakamnganami. Okay. Mengiphumela ngapha. Abangani. Hayi mengifika ekhaya kuba umnganami ulele. Okay ngingene ngaphakathi ngigeze angifuni nokumchazela lutho ngoba ngiyazi ukuthi abangani bami bawuhlobo njani uzobe sengikhuluma kubantu echaza istory sami. Hayi ngigcine lento ngaphakathi mina ngithini ake ngigqoke ake ngishintshe lento engiyigqokile ngimcela ukuthi akangifakele amanzi ngigeze. Hayi ngigeze ngibe right ngigodwe ngekhaya. Ngifike ekhaya ke mengibuza ubaba ukuthi hayibo uright indodakazi. Hayi ngimtshela ubaba ukuthi hayi ngiright baba and ngingafuni nokukhuluma into eningi ngoba ngizoze ngijampisa ukuthi hayi angikho right yabo. Phuthuma ekamereni lami ngoba ekhaya vele siphile ekhaya right wonke umuntu benekamero lakhe. Phuthuma ekamereni lami ngenze lokho engikwenzayo ngihlale phansi ngikhale ngibuye ngiyibuza ukuthi ngikhalelani kwenzakaleni. Nginalokho ukuthi yini engikhalelayo kodwa nginokukhala yabo. Ngiyafisa bona ukuthi sengazi ukuthi ngathi ngaba khona umuntu oseceleni engahlala naye phansi ngimchazele lento mhlawumbe yena ngayibona ngenye indlela mina engiyibona ngayo ngoba ngangibone ngazi ukuthi mhlawumbe ngidlenguliwe kodwa ngiyayibuza abantu abangidlengulile bakuphi. And ngi-end up sengifika kanjani la. Yabo. Hayi bhuti wami siqhubeke ke isimo ngibe right ngibe umuntu right ngoba ngifuna ukukhombisa ukuthi sengidlule intweni ekanjani ngidlule qhubeke nempilo. Hladla leyo ngenhlanhla emkhulu uJehova ngawuphasa ugrade 10. Ngadlula ngaya ka grade 11. Ngitheme ngifika grade 11 ngisaqhubeka nabo labangani bami ngoba sasenza iclass elilodwa. Hayi sesinalento ukuthi ke phela sekuyithina kongqongqoshe bayo lento. Sesiyayibhema nje nasesikoleni kanje. Hayi ngoba vele umngani wayejola nomeshenti umuntu oyidayisayo yabo. Wayethola kalula.
Kodwa enalokho ukuthi ayingeke thina sesiyamxhaphaza. Yabo. Hayi siphume ke setoilet siphume. Kube khona omunye untombazane engihlangana naye eclubini kulesihlanu ngikhumbula kahle kwakuyi 26 kuMay. Lo sisi athini? Athi yazi mina ngoba ngiyakubona intombazane right eGrand yabo. Ngoba vele besinakho ukuthi sihlangane siphuze naye besefana njengomngani kumina. Athi nginaye mina umuntu wami kodwa akasiyena umZulu kahle kahle. Hawu ngimbuza ukuthi akasiyena umZulu kanjani? Ngoba ngala ngakithi engithi gcwele abesuthu yabo. Ngimbuza umsuthu yini? Athi haye akahlali la. Ngithi mina uhlalaphi athi hayi uhlala ngala eThekwini. Ngithi hayi ngajabulela ukuya eThekwini lazi ngangizobe ngiqala ukuze eThekwini ngaleso sikhathi. Ngangakaze ngiye ngoba ngisho siphuma ama trip sasigcina ngolwandle lolo ngala ngasemakhaya. Hayi athi mngana mkhululeke uzobona kuhle kumnandi kuleya ndawo. Ngithi singayithola nalento yethu athi hayi khuleka ubala lolo. Semesifika la eThekwini impilo yaqala ngazi ukuthi bamnandi bhuti wami ibamnandi. Okay, impilo bamnandi usulethwe kulomuntu wangaphandle ola eThekwini. Okay, ibamnandi kanjani? Ibamnandi bhuti wami ngoba ayikho into ebesingayitholi naye lo sihlala naye lo bhuti. Besihlala eflatini elilodwa besibhukhela iflat sihlala nje eflatini elilodwa sisoba u3 kahle kahle. Wagcina eshintshela ke lo bhuti. Kwangangokuthi usethini manje usethi ukhathele ukusondla. Ekugcineni uwondla umnganami yebo uyeza ukuthi yena uyalala nomnganami. Uwondla umnganami uwondla nami mina ngimsiza ngani. Hayi ngithi mina indlelani mhlambe yabo ngifuna ukubuza ngoba umbuzo wakhe angiqondi ukuthi uthini. Abesethi ngikufuna ukunilala nobabili. Hey bhuti wami kungichoke lokho. Ngithi kanjani ngoba phela wena mfethu umuntu kamnganami. Athi hayi mina ngifuna ukunilala nobabili. Ukusho konke lokhu kuphi umngani ukhona uyeleza ukhona umngani la endlini. Wow. Athi umnganami how baby kanjani manje? Athi mfana ngikhathele ukunondla. Ngeke ngifike ngondle wena ngiphinde ngondle nomngane wakho. Hayi. Sigcina esethi ke manje useyasikhipha yabo la endlini. Hayi sibona ukuthi nathi mangabe siphuma kulomuntu soshonaphi. Yabo. Lo muntu usinikeza ukudla, lo muntu uyasibhemisa, lo muntu uyasiphuzisa njalo mengama weekend noma inini into esifunayo uyasinikeza. Mesiphuma la soshonaphi sazibala eThekwini. Hayi ke kufika isikhathi sokuthi akukho unqaba. Hayi bhuti wami ngifuna uqamba amanga. Lo yabhuti walala nathi mfethu. Walala nathi. Wazi wafuna ukulala ngisho nangali ngemumva. Imayilala nani ulala nani ngesikhathi esisodwa noma uyanishintshanisa? Ngesikhathi esisodwa kanje umngani ngala mina ngala. Ulikhipha ngapha lifake ngapha. Embedeni. Ulikhipha ngala lifake ngala. Alikhiphe ngapha lifake ngapha. Mephendula ngala fanele uphendule ngala. So what do you mean mothi kwafika ipoint whereby ethi ufuna ukunifaka nangemumva like wasayithatha igqe wayibeka eceleni wathi focus wathi ukhatheleke manje igqe ufuna izinqa. Futhi kahle lo muntu bese kufana nokuthi uyan owner. Yeah. Ngokwakhe yena ngoba ubesho ukuthi nondliwe mina nenzelwe mina izinto kahle nina nabami nobawu2. Awukwazi ukuthi ubuyele ekhaya. Inkinga ngizothi mengithi ngiyaqala ngibuyele ekhaya ngizochaza ngithini? Kubaba ke. Akaze uzama ukuthi at least umfonele ubaba ufuna ngale ngazama sisi wami
kunzima ngikhala uyinyembezi ngoba bese sifike kule point ukuthi lo bhuti bese sidayisisa yabo. Yeah. Ngathini ngathola iclient eli-rough. La ngifuna ey'nqeni nganqaba lagcina selingishaya lithi lizongibulala mewukuthi angifuni ukuyenza lento engimele ayifunayo. Yeah. Yeah, no i-client ngoba wagcina senza njani esesidayisisa yabo. Esenza ngathi noba u2 nomngane. soba u2 nomngane. Enza ngathi imali. Ethi usesondle kakhulu kabi thina. Ngeke nje sivele simenze njalo simjwayela amasimba sivele sisuke sisambe. Sabakhe thina. Yabo. Hi. Kwafika okay ngigcina sengivumile ke phela ngoba ngangikusaba ukufa. Desperate. Ngangizothini. Hayi le client lisho ukungibulala bhuti. Yabo, lisho ukungibulala ukuthi manje nje ziyakhala. Ngavuma ke ngangizothini. Ngavuma, hayi okay, njengoba usisebade buza ukuthi angikaze ngacabanga yini ukuphindela ngekhaya. Siswami sengicabange kaningi ngoba inamba kababa ihlezi la ekhanda. Ngike ngazama ukumfonela ubaba. Wathi umethi hello, ngazizwa inyembezi zigcwala amehlo siswami. Ngahluleka ngisho ukukhuluma ukuthi ngizothi mangithi ngiyakhuluma kubaba ngizothini kahle kahle. Yini engizothi ngiyayiqala ngiyayisho kubaba phezulu kwehlazo elingaka sengimthele lona emphakathini owumuntu ohloniphekile. Khona abake bekubone yini nje usuthi ubusumthele ngehlazo khona baye bekubone la eThekwini ukwenza lokho. Yeah, baningi ngoba baningi abantu bangala ngasemakhaya abakhona ngala yabo eThekwini. Nabo baze ngokomsebenzi yabo. Abanye beze ngokwesikole khona nje ezinye izingane engengiyibone efunda la koMaDUT mfethu esasifunda nazo ezikoleni. Ngiyibuke ngisho ukuthi ngabe mhlawumbe nginami ngilapha. Vele kuyi-future yakho uqala vele ukufunda wawufuna nawe ube something lokho kwenze ungathandi. Angifuni siswami qamba manga ngoba ngikutshela nje ngangifisa ukuba udokotela kahle kahle. Ngangifisa. Yeah mina ngifuna ukuthola ukuthi njengoba manje usuyadayisa usuke emgaqweni noma mhlambe bakubamba kwi-app noma ngabe yiphi indlela otholakala ngayo lo kufika usa behind noma nathola indlela yokuphuma kuyena nayisebenzela nina ninodwa nomngane wakho. Bhuti wami engakusho mina ngaba nenhlanhla kahle kahle kulama client abevamisa ukusifaka kuona yabo. Ngazitholela nje ubhuti wathini ubhuti osekhulile wathi mntanami ngiyakubona uyingane right. Ngiyakuthanda mina futhi ngiyafuna ukuthi uyeke lento oyenzayo. Okay lo bhuti lo sihlala nje eflatini nomngane nami yabo. Lo bhuti sikhokhela irent, sithengela ukudla, usenzela izinto eziningi. Neflat likhokhelwa uyena. Yebo likhokhelwa yena. Kahle kahle ngisho ukuthi usefana neboyfriend kumina. Oh, so wathi mabe uthola iboyfriend wase uphuma kwendayisa. Kona noma ngeke ngize ngiqiniseke ukuthi ngiphumile bhuti wami. Because isasekhona. Ngoba ngisasekhona ngathini lento sisegazini. Kanti yini lekubamba ukuthi kungaphumeki because manje usuthola umuntu oqondile uyakwenzela futhi zonke izinto. Angazi bhuti wami mhlambe ngisho nje ukuthi ingoba mhlambe bengingakovumi kumina. Yabo. Ingoba mhlambe bengingakovumi mina ingoba kusashiwo umunye umuntu osaseceleni. Manje uyirobha ngani ukuthi mayidinga ithola i-right because what if mhlambe unama client awu4 alale nawe ebusuku yakudinga yena. Hayi phela sekukhona izinto manje omama bayadayisa imixovo yabo. Kunanamaphilisi ke adayisayo abuyisayo. Namanzi ke abandayo kuwona good kakhulu uyakwazi ukuthi ayishwaqise nealarm nje. Thathi alarm fake emanzini afudumele ukuze ezokwazi ukumeltha kahle mase ufaka ku deep freeze. Abanda amanzi uyithi khwap ibuye lesimeni njengoba ungaze ufunga ukuthi virgin kanti ungasilona. Mantombazana thatha nama notes
Eyi bafethu. Ngiyazi lento mina nginombuzo la. Ngiyaxolisa ukuhleka buza sisi. Manje wemama nje ubuhlala naye. Angizwe ukuthi usaqhubeka. Ukwenza kanjani? Hayi no baby, angihlali naye kahle. Uyanikhokhela irent. Yeah, yena umuntu oganiwe, unomfazi. Oh, yebo. Ufika ngokuvakasha. Akaze nwazi ukuthi usuyekile wena. Yeah. Wazi ukuthi nje ngiyekile mina. Ngowakhe. Okay, experience yakho ngokudayisa umzimba noma ngokuthengisa ama experiences obhekene nawo the time ulapha ya mhlawumbe izinto ezikanjani oshoyo ukuthi cha ngaye ngathwala kanzima noma oshoyo ukuthi yane ngayibona ukuthi hayi cha ngidayisa ngempela ke la. Bhuti wami ngike ngafika kule point lokuthi ngike ngagula. Yabo kushuthi ngathola umuntu orongi onelumbu angazi noma ngizothi wayecushiwe noma wayenelumbu yena sidala. So lo muntu ngamila nje into ngaphansi ngaqala ngiyezwa inkomo iyanwaya iyancinza yababa ngilibele ngiyinwaya yabo ngitshela ukuthi hayi into encane edlulayo mengihamba ekliniki elikhona la ngijove ngibe right kube ngazi ukuthi kuyaphela kuye no ngilibele ngilizwa leliqhubu ngaphansi yabo hayibo lento isingishintsha nanephunga yabo hayi ngeke umngane nami wahlala nami phansi ngoba ayikho into esingayixoxa naye mngani uyayizwa lento engizwayo ngithi kwesinye isikhathi phela umunye umuntu ukangazizwa yena bo ngithi hayi mngani yini kanti wena lo izwayo athi mngani khona into errong kuwena mase ngiyamtshela ukuthi yazi mngani kuneqhubu la and ngathi ngahlala ngifake ipad yabo ngoba kwangimfimfa kumfimfa butami hayi sitshela umbani sitshela omunye umama oyiphara ohlala khona ngala ngasesa beach athi nathi ngesibhedlela kahle siyiclinic ekuthiwa usemasokeni yabo athi uma ungasuye khona ungakhona ukusizakala khona hayi nangempela ngoba ngase ngiyibona lento ngase ngihluleka na ukuhamba yayingimoma nje yayingidraina kahle ngoba kwasemzimbeni ngase ngincipha kwasemzimbeni bhuti wami hayi ngiyeke kulesibhedlela hayi bafika odokotela bathi ngisheshe ngafika kungisizile ukusheshe ngifike ahlahle lento bizokhula ibe enkulu yabo kube ngazi ukuthi icornflower hayi bathini bathi bazongishisa yona ngoba isancane bazongishisa yona and then banginikeza imjovo bese bengiphuzisa amaphilisi hayi nangempela ngibhukela usuku lokushiswa ngibuyele hayi ngishiswe kube ngazi ukuthi kuba ngconywana kuye gcina seliphela leliphunga yabo kona angifuni uqamba manga kuhle kuba ukudayisa yabo okay yebo bhuti wami ngoba kwesinye isikhathi ugcina usuyithola esimeni esinzima kakhulu and labo bantu osukubadayisela basuke bengasekho akukho ngisho nokuthi uthi uyabuyela kuyena umuntu uyambuza ukuthi ubunenkinga ekanjani wena ukuze nami mhlawumbe umusizakele wena ngizokhona ukusizakala yabo awubusakwazi nokumthola umuntu kwesinye isikhathi uzugcine usu end up usuwenza izinto ongazithandi ngenxa yokuthi ufuna ukujabulisa abantu ufuna ukujabulisa icustomer lakho ukuze uzolala udlile ukuze uzokwazi ukulala ubhemile ukuze uzokwazi ukulala uphuzile ukuze uzokhohle stress osukunaso so i-health yakho ke nempilo yakho kuyona yonke lento uyibeka kuphi because I am sure ukuthi kunabantu abafuna ukulala nani skuni umisa kanjani kuleyo situation hayi bhuti wami ngoba sengayikhandela kunama app amasha afikile so sengangena kuyona kahle sekuyimini imanager imini of your body. yeah ne
ya akasekho umuntu ozongitshela ukuthi wena enza ukuthi. So uma ngabe umuntu engibhukhile siyakhuluma over the phone. Ngimchazela ukuthi njengoba ungibhukhile ngizofika kuwena endaweni yokuthi manje mina nawe ngeke size silale without condom. Yabo. I-annual sex angeke ngize ngiyenze. Noma ungangilalisa ungibhequza ungenze yonke into. Yabo anginankinga nakho. Kodwa ngeke uyithole esikuni. Ngeke uzuyithole esikuni ngoba ngiyakwazi ukuthi ilokho njani umphumela wesikuni ungidaleleni. Siyasaba. Sengiyasaba siswami angifuni uqamba amanga shame. Angifuni nje uqamba amanga. Ngize ngithi ngiqamba amanga. Abanye boza kwena abake bafika la phambilini bayasho ukuthi kunezinto eziningi ezenzakalayo kulomsebenzi wenu. Njengamanje uqeda ukusho ukuthi i-health yakho uyithathwa yibeka phambili, but ngifuna ukuthola lezi zinto zama-prize, pricing yenu ukuthi ngiyezwa kuthiwa khona abantu abakwazi ukwenza ama-video, kuthiwa ama-video athile mhlawumbe ayo-R50, into eyenzayo leyo online. Yebo bhuti wami ngoba kunomunye umuntu okathi mhlawumbe let's say uhambile usukile eduze komfazi wakhe usebenzela mhlawumbe koGoli yabo unqena ukufeba. Abese ngena ke online afike acele it's either uyabhuka noma ucela ivideo uzenza wena yabo. Kodwa phela qala ufaka imali before athole leyo video. Noma ufuna ibele noma ufuna inkomo kuba kuyena umuntu ukuthi ufuna kuphi kahle kahle ngemali yakhe. Kunzima wena ama-cost akho mubala because abanye ade befikile laba bese 30 minutes wena ubala kanjani? Yabona nje kuyafana konke. Hayi akufani konke siswami. Kahle kahle i-hour kumina like libe 1.5 nge-hour nje. Awulali awukukho sleepover. Angilala uyabhuka yena iflat uthenga yena utshwala mebhema naye uyena othenga into okubhema. Ngiyahamba ngiyakuyena ngiyashaya into yami ngiba right ngifika vele senginomdlandla ziyakhala. Khona into engike ngayi ekhaya leyo. Khona into engike ngayizwa siswami ngathi mangikhuluma nabanye engibaziyo bangitshela ukuthi nike nihambe nibabili uthola ukuthi nje bani babili ngabe iqiniso yini mhlawumbe ngizothi ngihamba nawe mina mase kuthiwa kumele kube khona into ozongifakela yona just for ukuthi ungibulali iqiniso lelo. Siswami ukuthi angeke ngize ngisho ukuthi ngiyakwazi lokho ngoba angisebenzanga la kunabantu khona abaningi yabo kulezo zinto. Kodwa yebo abanye ozakwethu engike ngahlangana nabo nje mhlawumbe siphumele umuntu ehambela ngendlela zakhe yabo uyasho ukuthi hey mfethu ungcono wena umuntu obukade umtholile ekuqaleni ube right beni uba u2 kuphela bengekho ukuthi nikhwelezelane ngoba egcineni kulento mase ngibona ukuthi hayibo ngeke ama customer njalo wena hleze kufuna kanti unani wena le ngake ngenayo suka lapho kumona ngoba phela umuntu nomuntu uhola ngecustomer lakhe yabo bhuti wami. Umuntu nomuntu uhola ngecustomer lakhe kahle kahle. Manje kuyenzeka ukuthi ube nesikhwele ugcina ukuphoqa ukuthi umfakele ne-drug lo. Nefanele ngimbulale. Ngizohlala kanjani ngingambulali ngoba phela ngeke ngize ngihole. Njalo wena kuhlezi kuwena. Njalo kuhlezi kuwena. Nina ngithola nini uchance. So i-friendship injani i-friendship kulomsebenzi wenu? Like bakhona abantu abadayisayo abazwanayo like okwangempela noma it's all about ukupretendana and stuff. Ngathi usukunenhlanhla umuntu nomuntu ozwana naye enizwana naye nje noma nizwana naye kunokupretendana lapha yabhuti wami. Yabo kunokupretendana ngoba mhlawumbe izofika icustomer lithande lo muntu lo ngithi umngane wami njalo nomunye nelinye icustomer izofika lithande yena noma hlezi kuyena obhukhwayo ngicina sengiba nomona. Qala lapho kumona sekuyaba mina ngiyamthathela ama drugs a wrong ngiyamfakela into enokuphuza.
Awunankinga futhi. Ngizoba nenkinga yani ngoba ekugcineni ngiyabenefit. Kunento eyishilo ukuthi njengamanje usu-right empilweni, usumtholile umuntu oqondile wakuhlalisa endaweni e-right but still usawenza lo msebenzi. Awuyiboni mhlawumbe ngelinye ilanga uphuma kulo msebenzi uba right because njengamanje usu-right vele but ngenxa yokuthi lento isakuwena ngaphakathi usaqhubeka usayenza. Ubona mhlawumbe kuyinto ozoqhubeka uyenza isikhathi eside noma mase kuvuma uzo-accept ukuthi sekuvumile uyiyeke lento because manje usunomuntu oqondile. Cha bhuti wami angifuni ukucama mangabandla kona kwesinye isikhathi ubuye ungifikela umcabango ukuthi ngoba senginomuntu oright ongithandayo angiyeke lento but ngibuye ngibuka ukuthi yebo yena uyanginikeza imali kodwa ayifani nale mali ebengiyithola yabo Nemali eningi. Anganeli kahle kahle Shuthi into imali. inkinga inemali Imali. As much as imali ikhona but isifundo ongasifundisa umbukelo obukayo njengamanje omncane kunengane encane njengamanje mhlambe esashawa stage adolescence iyabona ukuthi yazini ngiyangena kulomkhakha ungathini kuyona? Ngamtshela nje sisi wami noma bhuti wami ungayiqali lento ngoba ayikho right inemphumela emibi and isikole sibalekile kakhulu kwanami kuyimanje lapha engikhona ngiyafisa engabe ngabalalela abazali ngaqhubeka ngafunda ngoba ubaba behleze ngitshela njalo ethi le ndlela oyihambayo ayihambi kodwa mina ngaqhubeka kodwa nje ngiyakucela bandla mntakama ungayihambi le ndlela esengiyihambile mina ngiyayazi inzima ayikho mnandi and inama challenges amaningi empilweni kangangokuthi kwesinye isikhathi uma ungabe ungabanga nayo inhlanhla ugcina usubuyele ekhaya kini ngebhokisi. Ayi makhulu lawo mazwi hopefully umntwana omncane uyayizwa leyo nto and you are learning something. Asisho ukuthi ungakwenzi kodwa kwenze at your own risk because sesikulethele abantu abaningi abahlukahlukene bafike basho ukuphawula kwabo and igemegeme sizithola to each and every episode njengoba uzwa nje namhlanje besikhona simphethe umthokozisi igama lakhe lokujabulisa abantu mengabe sebendawonye lapha endaweni zobumnandi. Sibonga kakhulu ukuthi ke ube nathi iqala le episode kuze kufika ekugcineni kwayo sophinda futhi sikubuyele nenye episode ngesikhathi esilandelayo. Ngasilandela ke sikhona yonke indawo subscribe Siyeza TV uyazi Voices of the Night sikuxoxela nje zonke indaba ezenzeka kubumnyama. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing in South Africa. Indlela engiphuma ngayo leyo dadewethu. Ngiyathemba ukuthi nilalelile nafunda ngaso sonke isikhathi. Ngiyanicela ningazenzi izinto zobumnyama. Sonke sinazo inkinga, akekho umuntu onganazo inkinga, kepha abukela lokhu okutholayo kini. Abangani phansi. Umngane ongasoti nje futhi. Umngane ongasoti. Ngiyabonga.